Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nangu yalo munye ukukhuza samgcine dansa lona eziphule ngenxa yendlala ye-lockdown sihambe kexuzizinga nalapho ngoba engconyweni yabantu abawu-4 into wabeka razo uNkulunkulu wami yabona into yokushiwa impilo ikushiwe lokudansa ngoba phela ngeke udanse bese ngangoyihla ibe lokudansa udansela umuntu onebhadi uthi izozongazazi noma umculo noma umntwana uthokozami noma usomabhizinisi noma yini amkhole into ayiyo into emsangene nje ngoba lokuhlanyisa lengane iyahlanya kahle engane iyahlanya usuku nosuku isibelesela ngalamavidiyo siqedela idatha lo uyahlanya kahle wahlanyiswa ukuthi izozo ukuthi izozo alibone izulu uNkulunkulu wami hlanyisa ubhabhadlolo lwabantu intende lapha uNkulunkulu wami yini ongayenza ngongizwe emchunu yini nje ongayenza ngongizwe emchunu akanalutho uqashile ushayela imoto zikayise ifali kayise inkomo zikayise yonke into kayise ngizakwazi wenze lutho waxosha okhaya okhozini wahluleka nawe kuyimela lalela baba phuma kumina sazani baba lalela so xabana ngigxobe nje mina finish the file uyazi phuma nje kumina avuthanda ukunaka abantu abayisebenzela abazenzelayo bona aya uhlone phansi nathi wanto omlomo njengebhakede phuma kuthina baba uzoshayeka